Ayibanjelwanga sidalo iBanyana ize ifike kowamanqamu nje ibonisa umgqigqo wokudlala nokugcina indlela edlala ngayo selokhu waqala lomqhudelwano Makhulu amathemba okubuya nalendebe yeWAFCON. Ukuhlaziya loludaba ke semukela indabeni intatheli zeindaba zemidlalo umduduzi indlovu wala eSABC kanye noThemba uTT Tshabalala okumanje unganise khona le eMorocco bafowethu sinamukele eindabeni zakusihlwa. Cebisa. Yini ngempela ebeke iBanyana la ikhona? Akukho lokudlula ukutimisela cebisa ngibingelele kumuye umbukeli wethu. Akukho lokudlula ukutimisela iyatimisela kakhulu iBanyana abadlali bayo. Akukho lokubona kwendlula lokho mina. Ake simukele Themba sive ukuthi Tshabalala wena ukuthi uyibona kanjani isukela iqalile imidlalo yayo iBanyana sula isihlanu kulenyanga. Ake ngibingelele kumuntu ngibingelele ke nababukeli bonke ke okubalekile ukuthi iBanyana isikwazi ukuthi ifike la ikhona ama strategies asetshenziswa uDesiree Ellis ahluka ke ukuya ngomdlalo. I mean baqale ngezinga eliphezulu bedlala neNigeria beyithela isimbambamba sesibhaxu ke ukuthi ama game abubonileke imidlalo ke baya beshaya 1-0 osho khona ukuthi bese bedlala ngokomqondo hayi ngokuthi mhlambe bazothatheka ngemizwa kodwa ke siyabona ukuthi ke banalo uhlelo nokulimala kaThembi Khahlane ikwathi kubakhehla bezancane kodwa sibonile ke ukuthi bayavuka onoxolo lapha nocesane wenza izinto zenzeke uJamin Sebosengwe benza kahle impela ke sibonile ukuthi ke futhi ke abasenalo nanovalo ke manje sebenayo indlela abadlala ngayo okuzosiza kakhulu kusasa. Ake nje ngivumelane nawe lapho Tshabalala kepha ke sibuka kancane nakho lokwendeka idolo ebusuku kwendeke simanga eNingizimu Afrika ke sibone nangideza. The African Women Coach of the Year is Desiree Ellis. Desiree Ellis. Desiree Ellis, coach of South Africa. The Banyanas. Congratulations. Yes. I mean, we're celebrating women in football tonight. Please make some noise for her. Tshabalala kusho ukuthini lokho ngabe kufa incindezelo kanganani kubadlali njengoba umceceshi wabo abeke atholwe nje nangindizebene ukuthi ngumceceshi lovelele eAfrika. Mduduzi namhlanje ke besikhuluma noDesiree Ellis namhlanje kuseni ngenkathi ke umongameli waseNingizimu Afrika ubaba laphana ke uCyril Ramaphosa beaddressa iqembu lonke ke bekukhona ngisho ke nabaphathi ke bakhona lana the ambassador nabanye abaxhasi ke bayo ke laphana ke iBanyana ebethi ke laphana ke uDesiree lokhu uyakuthokozela kodwa it's not about me sengimsho ngamagama akhe uthi ubefisile ukuthi le award individual award ngathi bingafika seqediwe umdlalo ke seqediwe umsebenzi omkhulu okuyiyona ifinal kodwa ke ngokwami ukubona nje ngiyacabanga ukuthi ke uDesiree she has just been modest inkulu lento ayenzile uyiwina amahlandla amathathu elandelana okungavamisile ukuthi kwenzeke uyinqalabuthi impela siyamvuma thina ke abalandeli nabathandi bebhola elikhulu sithi ke usimele kahle ezweni lonke futhi ke nasemazweni angaphandle bayamhlonipha. Siyamvuma kakhulu Tshabalala ngivumelana nawe lapho nawe edludla Desiree Ellis wena umsebenzi omuhle kakhulu anganani ke mathuba ukuthi sibuye nayo lenzebe kuwe Tshabalala ushaye kafishane nje anganani emalfubo sina kanjani siphakamise kusasa ebusuku lenzebe njengoba silana ke si team South Africa si team ukuthi sizele bona vele wena mntu nababukeli so ayikho enye into esizofisa ukuthi siphindele naye emuva ngaphandle kwale ndebe ke kanti ke bathi live the impossible you know bayakwazi ukuthi banakho kahle hle ukuthi bayithathe ngoba badlala nama debutants ukuthi abakaze bayiwine kodwa ke iBanyana njengoba ke usushela ngaphambilini ukuthi baze baguqiswa eNigeria nama penalty ngomunyaka okusho kona ukuthi ke isikhathi sabo it's our time okusho nje ukuthi #bring it home esikusho nje ukuthi #support Banyana ngoba phela njengoba silanga sizokusho kucace singakufihli futhi ukuthi sizele bona vele amantombazane ethu siyafisa ukuthi enze kahle. 2 seconds Tshabalala score sakho ithini kusasa? Ngizoza kwethu abanye masikhuluma nje Banyana bethi ke bayafisa ukuthi engathi ngaba u2-1 score mina ngithi akube u2-0 bengajabuli nakanye laba abakhona lapha ke Morocco sikwazi ukuthi sibathele induku sibaguqise. Mshengu Tshabalala siyabonga dludla sithini sakho score? Mathathu eqandini sibuya nendebe. Indebe iyabuyita ekhaya nami ngifakazelana nabo balingani bethu. Sibonge kakhulu ke Mduduzi sibonge nakuwe Themba sithemba ukuthi iBanyana izosebenza ibuye nendebe. Ababukeli ke bayifisele okuhle kodwa iBanyana emidlalweni wayo wamanqamu weWAFCON eMorocco kusasa.
Ngiyethemba ubana ngomgqibelo bazadlala ngokuzimisela babuye nayo lendebe. Rise Banyana rise, mayibuye ize South Africa. Iqembu lethu leBanyana libukeka lisemathubeni amahle kakhulu ukuba lingawunqoba lo mdlalo. Ngibethembile ke futhi amantombazane kaDesire ukuthi azokwenza okuhle noma okukhulu kakhulu ngoba babukeke emidlalweni wokugcina bezimisele kakhulu ukuthi le ndebe babuye nayo. Ngithi mina iBanyana ngiyayinika u2-1. Izingane zimisela kakhulu. Ziyadlala ibhola and futhi zinayo support and futhi zijimile uyayibona nje ukuthi zifit. Nangithi kusasa iBanyana ibuya nayo trophy eshalofi. Ngibafisela nje ukudlala okuhle nempumelelo ebese ngithi ngiyacela lezi ingane ezisakhula ezincane zibukele kweBanyana isafisa nokudlala ibhola labhutuzayo. Ngicabanga ukuthi izokora amagoli amabili iBanyana bese iMorocco ikora elilodwa.